Mtakamkhulu. Lapho Suku lamalungelo namhlanje kuthiwa yi-Human Rights. Human Rights Day namhlanje. Suka mbododa. Uthi sesikhululeki eSouth Africa. Sesikhululeki. Sesikhululeki eSouth Africa. Sesikhululeki. Sathola amalungelo. Amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Sesikhululeki eSouth Africa. Sesikhululeki. Sesikhululeki eSouth Africa. Sesikhululeki. Uthi sathola amalungelo. Amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Amalungelo. Sathola amalungelo. Sathola amalungelo. Hey,